Sanibona, igama lami nguSamkesiwe, isibongo Mzimela. Ngithanda ukubonga lento esenzelwe yiSilo, umcimbi lo kade kwenzile. Mina njengami nje ngijabule kakhulu. Ngizothanda ukugqugquzela abantu laba abangakayi abancane ukuthi ngicela ukuthi nabo bekwazi ukuya, bekhule nje kahle, bey'phathe kahle. Ngijabule kakhulu ngento esenzelwe yiSilo kakhulu. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga. Sanibonani, igama lami nguSithembile ngwaMfukeni. Ngithanda ukubonga kuBayede kakhulu ngalokhu asenzele khona ukuthi afike endaweni yangakithi, ngoba kade singayanga emhlangeni. Ukhombisa ukusithanda kakhulu. Sithi nje kuyena siyabonga kakhulu, soqhubeka siyiphathe kahle njengey'ntombi. Nalaba abasayiphethe kahle abazintombi, abanye abangekho lana, sicela ukuthi bayiphathe kahle 2021, sazophinde kwenzeke, sisazohamba siye emhlangeni. Siyabonga kakhulu uBayede lokhu asenzele khona. Ngicela uhambe, cela ungabuyi. Ngicela uhambe, cela ungabuyi. Nangu ingudu yamfuni, baleka Ngizilele ikhulume emaqeleni kodwa yokwehla nami yokuye visitors. Mina ngizilele ikhulume emaqeleni kodwa yokwehla nami yokuye visitors. Ngizilele ikhulume emaqeleni yokwehla nami yokuye visitors. Awuzonda mthathi, zonda Njima wande monde waye palomti asambeta. Ngizophumelela, ngizophumelela, phumelelise. Lentokazi uSimangele Andile Mngoma, intombi yakwaZulu. Umaqhamuka insizwa ishaya amakhwelo ngokubalukuzela.